Kusolakala ukuthi uMthandeni Gcwamelisha Mfowamaqele usesithathile isinqumo sokuthi uzobhekana noCasper Nyovest ngesibhakela, njengoba insizwa yakaNyovest iyamchallenge lapha ey'nkundleni zokuxhumana bukhoma, yamcela nje udede, yathi yona ayandile ngokukhuluma, kodwa inkulumo yakhe isesibhakeleni. Kusho uCasper Nyovest uthi uMthandeni wamabhinca, I can't wait ukuwisa uCasper Nyovest ngesibhakela lapha kusho uMthandeni igcoka elisha. Sike sambona lapha ekwamanye ama-gym ebhala futhi ethi ujimela ukuwisa leli data. Kusho lona igcoka elisha lapha abantu abaningi sebahlongoza ukuthi uMthandeni kungenzeka ukuthi uzobhekana ngqo noCasper Nyovest eringini, kanti abanye bathi uzobhekana ngqo noCasper Nyovest ngey'teti zikaNovemba kwi-album azoyikhipha lapha kungenzeka ukuthi kukhona okumntalapho azokubekisa kuyena. Asazi abafowethu lapha abantu abaningi baveza imibono ewu-2 ehlukahlukene ukuthi cha, uMthandeni akakhulumi ngezandla kodwa ukhuluma ngengoma. Abanye bathi cha, njengoba ezilungiselela kanje umfuna ngampela eringini, kumhluba ngesibhakela. Mina ngikuthatha ngikubeke njengoba kunjalo, kodwa kubukakala sengazuthi uMthandeni usekulungele ukuthi abhekane nalensizwa ngesibhakela eyamcela nje udede izwe libuka. Sikhuluma ngoCasper Nyovest versus uMthandeni igcoka elisha. Bafowethu, ilezi engimphethele zona la kwisiqiniseko SA Media. Konke kusubscribe uphinde ulike lama video, sidibane kwezinye.